Hey majita majita majita, hamba kanjani? Wona makheshi. Saziwa baba. Hey bafowethu, hey hey hey. Vuke kulaleli nje bafowethu, hey. Ngicabanga ngivuka ngalesikhathi. Oh past 9 manje bafowethu, hey bafowethu, hey. Hayi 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 namhlanje hayi. Manje makheshi wavuka ukuthi uyoyela nje ngathi uvuka. Hayi bafowethu, hey kunelinye iphupho kade ngiliphupha bafowethu, hey linzima kakhulu lela phupho. Hey. Yona lingijulukise kanti kuyashisa-ke nje vele yabo. Ah mina makheshi mfethu ngibona ukuthi ushawe inyongo mfethu ngeke uvuke ekuseni ngonani ujuluka umanzi te kanje impilo nje leyo mfethu wena ngokubona kwakho. Hey big bra wami, hey. Nami ngiyayisola lento ukuthi iyona inyongo mfethu. Phela sisaphalazi mfethu. Iyona nje yonke lento ibangela lento mfethu. Kodwa manje laphupha ngiqonda ukuthi liyisima kanjani yabo. Kodwa nje mhlawumbe iyona impela inyongo mfethu. Hey ngiyibona lento yamaphupho akhe lamaphupho asemini hayi hayi hayi. Anongabi right lamaphupho lawo. Awuphuphanga uhamba noma mhlawumbe. Hey mfethu ungasashongo mfethu. Hey bafethu. It's cool mfethu. Iphuphe kanjani? Hayi bafethu hayi asiyekeni indaba yamaphupho bafethu hey. Bafethu bafethu nagcina nini ematohweni? Ngiyafetha uma ngikhuluma mfethu la mfethu. Ukuqashwa mfethu umuntu akaqashwa nhlobo. Sengivuke kaningi ngozama lutho mfethu. Mangazi mina ngithi. Hey bafethu. Hey bafethu, screw. Hey big. Sure. Xolani. Hayi bafethu hayi mina kunomqondo bafethu bese ngiqhamuke nawo manje bafethu angazi-ke kodwa noma mhlampe nizohambisana yini nawo. Yazi bafethu la ngilale nje ngavuka nje sengicabanga ukuthi hayi bafethu kade umuntu eshizila bafethu. Kade umuntu eshizila amatoho awekho atholakala uthi uyabo uyavuka lapha niyofesa akukho ngisho yedwa umlungu uqashayo. Hayi ngeke bafethu hayi ngeke mina ngikhathele ukubulawa yindlala bafethu manje hey simbi isimo mesinje bafethu. Manje into engiyicabangayo la uthi ngihambe bafethu ngijubalale nje bafethu ngiye le emakhaya mhlampe koNdwedwe bafethu. Kodwa manje ngike ngizwe kuthiwa hhayi khona iy'nyanga ngalena bafethu ey'vuthayo ngempela. Manje na-ke bafethu hhayi impela bafethu into esengiyicabangile nje ukuthi-ke ngihambe ngiye le bafethu ngiyofuna inyanga ethile bafethu ewushaya ngempela umuthi yabo. Showcase-ke bafethu ngiyoyithola ngaleli inyanga bafethu emva kalokho ngiyayitshela ukuthi hhayi ngifuna ukucela. Hhayi ngimdala phela mengimngaka bafethu manje. Ngimdala mengimngaka bafethu futhi kade ngishizile. Abangifundile nginjalo ngizowuthatha umsebenzi. Angithola umsebenzi ngithola umsebenzi ongikhokhela u-R20 ngosuku. Uzowenzani u-R20? Yabo. Hhayi ngeke bafethu hhayi angazi-ke nina bafethu ukuthi ngicabanga kanjani. Ngiyihlaziye lento le kodwa mina ngithi ngiyahamba mina. Ngiyofuna inyanga bafethu ezomane ingithwalise okungcono. As long ngiyi-rich nje impilo yami manje iyashesha. Hey makheshi bafo mina ngiyakuzwa ukhuluma ngenyanga ukhuluma ngokuthi kumele uhambe ukuze uthole imali. Hey usuready ukuthi usungabulala ilunga lomndeni ukuze uthole le mali oyifunayo. No screw bra wami yabo. Angichazile lokho mfowethu. Kodwa nje mfowethu inyanga nayo mfowethu ngicabanga ukuthi ziningi iy'ndlela ekukhethisa kuzona yabo. Mhlawumbe iyakukhethisa ukuthi ukhethani ukwenza ukuthi nokuthi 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 yayibona leyo nto mfowethu. Into kanjalo mina ngicabanga kanjalo bafowethu. Kungcono-ke ngiyozwa khona ukuthi izofika ithini. Yayibona ngizoyikhipha iplani yokuthi kodwa ngigcine nami mina ngi-rich. Into engiyifuna ukuba rich ngikhathele ukuhlupheka. Hey mfethu makheshi uqinisile indaba yenyanga. Kodwa mina ngiyithembi indaba yenyanga mfethu. Ebafethu, yamuzwa umakheshi mhlawumbe usefuna ukuthwala ngathi. Hayi yazi. Nawe ngibone kahle. Awenze sibone. Mfethu nami angiboni. Hayi. Ngimqonde. Hayi. Hey, ngibone kahle nami umqondo omuhle lento. Ukuthi mfethu usungavele uyinikele nje mfethu entweni enje mfethu. Enyangeni nanokwenza. Into kanje phela mfethu awunazi isho yazi ukuthi uyaphumelela noma awuphumeleli. Mhlawumbe nje uzobamba oyedwa wethu amhambise khona lapho. Kodwa ke sibheke sithule sibone ukuthi wenze njani kulolu hambo lakhe. Hayi mina ngibona ukuthi umakheshi avele ayikhansele le nto yenyanga mfethu. Iyabheka. Ngocabanga uzokuzwa nje. Hhayi majita, ngeke ngiyikhansele le nto bafethu. Ngeke ngiyikhansele majita le nto. Hey bafethu, sengicabangisise kahle bafethu, ngifuna ukuba nemali bafethu. Nani nje bafethu, anisale niyicabanga le engiyishoyo. Hayi majita, correct eh? Sure. Hayi bafethu, hayi mhlawumbe useyagula lo mjidi. Hayi ake sibuke ukuthi wenze njani ngoba phela mfethu hayi kuthiwa qala ngokuxosha amaphepha. Mase wenza into ekanje mfethu eyisabisa kanje. Aguli ngisho ukugula sikhuma cash exolani. Aguli ngisho ukugula lo mfethu. Uyahlanya hla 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 hla. Uwake wabona phi umuntu mfethu vele esuke enyangeni, inyanga ifuna iy'mali ey'ngaka. Ungasho ukuphinde baba. Hayi. Hayi kodwa simiyeke sibuke ukuthi wenze njani ngoba kuthiwa indoda iyazazi ekwenzayo. Hey majita, samele sithi shwi ngayo sobheka abelungu bethu yabo. Hayi sekubona bafethu mhlawumbe kukhona okungaqhamuka kuleli. Hayi singamuva bafethu. Hayi Namchango cha. Hayi bafethu hayi. Umuntu kuhambe agoduka emakhaya mfethu. Ngathi kuyolungisa into zakhe mhlawumbe ingathi into zinje imisebenzi ayikho mfethu, siyafesa kubelungu bayasilindisa, silinda silindile sifika njalo kodwa sibe semuva sibe sifike kuqala mfethu. Into zakhe mfethu. Kodwa uthini ngale ndaba kamakheshi mfethu? Ayi azi makhethe ukuthi ucabangeke kahle lento yakho, uyihlalele phansi wayicabanga mfethu. Hayi ngeke mina ngiyahamba mfethu, ngiye enyangeni mina mfethu. Eh? Enyangeni mfethu. Hayi bo, lo mfethu uthini ngampela mfethu? Nawe mfethu decide ukuhamba nalo mfethu. Ey, eshuthi madoda umuntu abangani mfethu asena baphela mfethu, baphelele enyangeni. Ey kodwa nami ngicabanga ukuya khona, abangani bami bebehamba. Yabona big ngalami ngoba nawe ngathi uyavumelana nalento engishoyo baba, sibe sibheka umakheshi manje, sihambe sombheka manje umakheshi. Ey mfethu, yazi uqinisile mfethu, ayasazi. Asambe. Hey P, ya. Ngale ndaba kamakheshi khona thina sesicabanga ukuthi nje sihambe nawo umakheshi sivumelana naye kuyo yonke lento kade sibeka ngayo. Ey mfethu, ey nami bengifana njengawe mfethu, ngibe nginqaba lento nginqaba. Kodwa mfethu sengigcine sengiyivuma mfethu, indlala lesihlalele la mfethu. Yabo, okwenza-ke iy'ngane mfethu izwe njani izingane zethu mfethu. Abelungu imisebenzi abasinikeza abelungu imisebenzi abasiholeli imali. Xolani mfethu, impilo eyi-win or lose big. Mina ngihamba nawo umakheshi bafethu, sengingaba kumina ukuthi mina nenze njani ngale nto eshiwo umakheshi, kodwa mina mfethu hhayi ngihamba naye bafethu. Hey madoda, sengicabanga ngempela bafethu ukuthi niya lapha. Niyazi nani bafethu ukuthi amadoda amaningi athi ayothwasa imvamisa wakuwe bafethu. Nina seniyishosho ukuthi niya. Hey majita, majita, majita. Hey makheshi. Hello, Wops. Maxolo. Moja bafowethu, moja bafowethu, moja bafowethu, moja bafowethu. Ngiyacabanga-ke, ngiyacabanga-ke bafowethu ukuthi la sengiyicabangisise kahle lento yami, eh? Hey makheshi, wathi uqhamuka nje sisakhuluma le ndaba yakho futhi yazi sihleli kuyona lolu daba lakho sidikida lona la. Ey mfethu sikhulu. Ngiyicabangisise kahle bafowethu. Ey mfethu Maxolo. Uthini ba? Uthini ba? Basambeni, sambeni bafowethu. Xolani, Xolani ucabangani? Ucabanga ukuyofesa? Enyangeni mfethu. Ucabanga ukuyofesa khona la ungafesa khona uthathe usufuneka isikhathi eside kanje. Hey majita. Hey, hey, hey bafethu, hey bafethu. Hayi ngeke bafethu, sambeni. Yabo baningi mina engibaziyo mfethu abacebile la, insizwa ezicebile, ezimnandi mfethu. Uthi umuthi uyawuzwa umlando lezo insizwa lezo iphuma le emazweni. Hayi ngiyakuzwa mfethu khona ukuthi nakhona kunobungozi babo, yabo. Kunobungozi mfethu kodwa mfethu phela mfethu hey. Kumele sizameni manje, kumele sizameni. Hayi kumele sizame ngempela, mina sengibonile ukuthi hayi siyahamba, siyahamba, siyahamba makheshi. Hayi, hayi mina amakheshi senginingi amathuluzi nje, mekafika amathuluzi hayi soyikhipha impela le siyakuyona impela le nyanga le. Straight. Sibone ukuthi kwenzakalani. Straight. Yeah mfethu. Hayi siyahamba. Siyahamba. Hayi manje bafethu-ke lana mina ngokubona kwami. Phela inyanga izofuna imali bafethu. Ufuna imali. Ngoba singasebenzi sinalutho nje Phela mfowethu. ifuna imali. Hayi mina ngeke nginomqondo wonke ungesabi. Eyi Nomqondo wonke. Makeshi mpethe nathi sesithembe wena-ke mpethe emalini ngoba phela uyazi nawe ukuthi bheda ngisho nakubo. No, mfethu ngithembe nani mina mfethu nami anginamali. Umashonisa osiza abantu. Umashonisa vele sobuya siyikhokhe leyo mali sesirich. Sesinemali. Eyi umashonisa ngoba enzima Sekuvunywa thina, kanje. sekuvunywa thina la endaweni, sekuvunywa thina la endaweni. Siphethe imali yangempela. Eyi khona mfethu Siphathe iy'ngane ezinhle. singaba nzima Hawu. mfethu singaba nzima Makeshi screw. Hawu. Xolani nithini bafethu. Kumele sambeni, kumele sambeni-ke majita. Hayi into engingayisho bafethu Ngeke ukuthi nami angasinikezi, ngeke senge-A. angasinikezi lwa mama. Sengoshintshile umqondo senge-A. Ah, bra wami nazo-ke mfowethu, nazo-ke, nazo-ke. Hayi, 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 xolani, hayi. Sangena bafethu. Hayi bafethu, hayi asambeni. Manje idethi nithini ni? Eyi mfethu-ke lapho mfethu sesozwa ngawe mfethu Wena, thina. Cha phela no, Makeshi. kumele sibeke usuku phela ukuthi ngaluphi usuku noma ngumgqibelo noma ngesonto. Mina ngokubona kwami Makeshi hayi singabe sapholisa amaseko ngoba le ndaba ngathi Mesibuya kwamashonisa nje sibe sishona khona. sibe shona khona. Noma kusasa nje ngolwesine. Vuka siqala ngomashonisa asisapholisi maseko siyakuyona le Kusasa ndaba. lokho kusasa. Siyapakisha siyahamba. Hayi siyahamba ngeke sithi bafa sambe siyobona ukuthi kwenzakalani. Hayi sure majita, sure majita. Phela ubambe trouser ke sibheme. Teta Makeshi uyabona yena sephaketheni. Buka nje uphuma imali emnyama. Yona mali emabhasi lesikhala ngayo. Xolani, Bese nje. Xolani, hayi siyathola Xolani ngeke Xolani. Hey. Hawu. Hayi ngeke. Kodwa mhlawumbe kusasa kuzobe kunganje, mhlawumbe sekuyithina isikhungo samathwini bafethu. Ngiyile baba, mavula avaliwe. Baba, amavula avaliwe. Ngiyile baba. Hawu baba. Wena uvulela kuvale khona. Baba. Hawu. Hawu baba. Nikhala ngani madoda? Khulumani ngizwe madoda kuba nikhala ngani? Ufuna ukusizakala ngani madoda? Inkinga yini eninayo madoda? Yebo baba. Hayi baba njengoba silana nje wena mavula kuvaliwe. Size lana ukuthi wena usisize. Usenze sibe yigwili. Sibe nemali eningi, sibe rich baba. Sizofuna umcebo baba. Sizofuna umcebo baba. Sikwazi ukuthi sinakekele imindeni yethu. Sibhekelele ney'ngane zethu. Hayi madoda ngiyanizwa inkinga yini enikhala ngayo madoda. Ngabe niphethe inkomo yedlozi? Yebo, nomvula la kuvalwe khona. Siyiphethe Siphethe inkomo yayo. Hayi ke madoda mani iphetheke inkomo yedlozi. Mani iphetheke inkomo yomavula kuvaliwe. Ake niyishaye lapha phansi ke iyibone kumavula kuvaliwe inkomo yakhe. Hayi. Hayi, siyezwa baba, mavula kuvaliwe. Mavula kuvaliwe. Nazi iy'nkomo zakho la. Nkomo yedlozi. Lana baba inkulungwane le yamarandi. Ngalana iy'nkulungwane embili lezi zamarandi. Yazi madoda, lo muthi eniwufunayo madoda, ubuthi ubiza kanjani madoda? Uthi lo muthi madoda eniwufunayo madoda, ucebe madoda, ukuthi ubiza kanjani? 30,000 ufanele ukuthi uwubone la phansi ehlozini kamavula kuvalile. Thathani amakinata enu madoda, niphume niphele la kwami. Phumani niphele la emzini wami madoda. Thathani amakinata enu niphume niphele, nihambe la madoda. Nihambe niyofuna madoda, nihambe la. Thathani isikhwama senu niphume naso, niphumani naso isikhwama senu, niphume nihambe naso la, phumani naso la isikhwama senu, hambani ney'mpahla zenu. Awu baba, mavula kuvaliwe. Ehlisa umoya baba, sihlale phansi kahle sikhulume baba. Oh baba. Inkomo zakho zizophuma baba. Oh kodwa baba. Isumoya amavula kuvaliwe. Hawu baba. Isumoya baba. Sikhulume baba njengamadoda. Nathi sixakekile njengoba silana baba. Ngosixosha ukuthi soyaphi kodwa baba, ngosikhipha kabuhlungu kanje leyo. Hayi baba, mavula kuvaliwe. Size lana nje sithe mesijikela ngalena sathi ukuyibhunga kahle le ndaba le, siyinsizwa ukuthi asizokhulumisana nawe baba. Hayi ngikhulumeke insizwa-ke, nisheshe madoda. Nginezi kuba nithini-ke mani, ningangikhulumeli into engingayizwa. Nisheshe-ke madoda, nginezi kuba nithini. Hayi baba, wena mavula kuvaliwe. Sibhunge namadoda la ukuthi kunganjani uma ubamba zona lezi zinkulungwane ezintathu lezi zamarandi. Uthi ke phela baba, umusu usenzile saceba sa rich baba. So bese siyabuya ke manje sesizoqedela le esele baba. Angithi madoda. Hayi ngiyanizwa madoda. Yebo baba, mavula kuvaliwe. Awungazile baba ukuthi hayi uzozwelana nathi. Iyona baba. Uthi ke baba mususenzile ukuthi sicebe sibe amadoda acebile. Hayi ke sobe sesiyabuyisela ke okungokwakho. Hayi sungahlala phansi ke nsizwa. Ngithatha ngibeke esigodlweni imali ethiwa. Hayi siyakuzwa nyangenkulu. Manje madoda nizongimela ukuba niyehlathini niyofuna lesilwane salomuntu enifunayo madoda, kuthiwa lesilwane kuthiwa isadawana. Kuzomela ukuba nihambe ke niye ehlathini niyofuna lesilwane ekuthiwa isadawana. Leli hlathi lingapha ngezansi. Leso silwane ngeke ningasitholi lapho khona kulelo hlathi. Awu yebo nyangenkulu. Wena mavula kuvalile. Madoda kuzomela ukuba ngimgcabe, ngimgeze nangentelezi khona nizokwazi ukumelana nalesilwane. Yebo nyangenkulu. Ya madoda, sengiqinile-ke madoda. Mane niyobhekana naso-ke lesilwane-ke madoda-ke. Siyanyamalala lesilwane madoda. Ukuze mani masibone madoda nikwazi ukuba nibhekane naso madoda lesilwane. Siyanyamalala, siyacasha lesilwane madoda. Nisifuna nifanele nisifune nize nisithole. Ngoba njengoba nithi nifuna ukuceba nje kufanele ukuthi nibuye naso nize naso la lesilwane madoda. Xolani. Hayi sobuya naso siphila lesilwane. Hayi khululeka namhlanje lamanqaku. Namhlanje lamanqaku umcebo umnotho lohamba. Sibe sisilinda bafethu nalesa dawana yabo. Mhlawumbe sizoqhamuka sokuthi lana bafethu sibhema. Sesiqhamuka lesi sadawana. Yeah. Hayi bafethu siqale kusona. Siqale kusona. Siqale kusona. Great. Hayi jide shaya ikhanda. Shaya ikhanda. Sheshe uhlale phansi. Uba unomentshisi Shosho screwman, shosho screwman. Yabona amakheshi. Sihlaziye kahle le. Yabona amakheshi kuye kuthiwa Sihlaziye. yabona amakheshi kuye kuthiwa amaphupha ayaphumelela ayafezeka. Yabona-ke namhlanje hayi Hayi namhlanje siyowafeza. Bafowethu sike sibe rich bafowethu nayo. Sike sibe rich hambe ngalezi bafowethu. Sibadala mesiba Imoto kanokusho. Hey bafowethu. Manje sizosebenza ke bafowethu. Asizeli ukuzodlala. Hey mfethu screw mfethu. Hey awukhumbule imoto engangikhuluma ngayo Grand Cherokee le kanokusho mfethu. Ngifuna ukuyithenga mfethu hayi masuya. into zethu maduze lezo Mphatho nanazi mfethu. yabona sobe sihamba ngalezi zithi iy'cabha uma ivuleka mfana ubone Ivela kube ngathi amaphiko vele zithi. Ah mfethu ngiyakutshela mfethu. Siphathe odali ngiphathe nga4 odali ngihambe kanje. Hey bafowethu, hey bafowethu. Niyimisele bafowethu eh. Hey kuba mnandi ngempela. Usayifuna ngale ndaba yenza ngathi inhliziyo zethu zithola nokujabula. Hey Hayi majida hayi ngiyanizwa ke majida hayi. Bafowethu ngempela bafowethu. Awaphumelele bafowethu lamaphupho ethu bafowethu. Singagcini ngokufisa nje bafowethu. Bona-ke bafethu ningakhohlwa bafethu ukuthi sithathe imali sokukhwela leya nyanga leyo uma vula kuvaliwe bafethu. Ngoba uyabona leya nyanga iyosenzakalisa kabi kabi. Hayi uqinisile bafowethu. Yazi ngempela bafowethu singabaleki bafowethu mase si rich. Ngiyakutshela bafethu yabona ney'ngcabo zaleya ndoda. Heyi ziyakhuluma uma ungayihambisi. Inkomo yakhe ney'nkomo zakhe kumele uyihambise bafethu. Hayi bafowethu. Asihlomeni ke manje phela lesadawane singaqhamuka noma inini. Hey ndoda engathi Yeah, bamba la, bamba la. Big. Yeah, mfethu wena mfethu ngifuna nje ushaya ikhanda nje mfethu ungadlali. Yabona big ikhanda Ushaya lapha. ikhanda ungadlali. Sadawane. Yeah, bamba la. Bamba la. Ih. Ngeke bafethu nobuthongo engathi sebuyahlasela. Hey, phela makhela hayi, hayi, hayi. Phela kade sifikile la. Hayi, lishonile ilanga manje. Hayi. Hayi, asisindeni bafethu, soqhamuka bafethu, hayi, soqhamuka. Hayi ngeke bafethu, mina ngiphindele emuva manje, iqhamuka le sadawani le. Hayi, sikuthanda ukuthi manje ayokuphinde emuva. Hayi, tholani mfowethu, hayi, bekezela, bekezela futhi, sizoqhamuka mfowethu. Ishilo nje inyanga enkulu, ishilo inyanga enkulu ukuthi sila. Hayi, mina ngeke mfowethu, wabuyela emuva nje mfowethu, ungangifuni mfowethu, iy'mali zobhiya mfowethu. Indoda nendoda uma ishizile. Hayi, abuyele emuva bafuthu, akusekho umuntu obuyele emuva manje. Umuntu obuyele emuva uyoxoxa ngathi. Kazidlula laphaya bafowethu. Hey, sonile. Sibonile. Hayi, sona impela. Bona manje, qaphela ukuthi uhlolokile. Qaphela ukuthi uhlolokile. Yes. Yes. Hayi bo, nansi. Nansi phela. Tholakala bafowethu. Hey. Hey bafowethu, awubheka, awubheka ngala khona, shona ngala, shona ngala. Shona ngala, shona ngala. Hey, shona ngala. Nqamuleke wena. Yabo B, shaya ikhanda, shaya ikhanda. Shaya ikhanda, shaya ikhanda lophela baba. Emakhaya. Hey baba. Nakho lapha. Hey, angiboni lutho manje mfowethu. Hey, angiboni lutho ba. Hey, balekile le. Balekile le sadawana. Hey. Makheshi, hey! Eh, mfethu Xolani, mfethu akasekho mfethu. Ah! Makhethe, makhethe, nakhu ngiyakubona. Screw baba. Hey mfowethu. Hey mfowethu yazi ngisibulele lesadawana mfowethu. Sisibulele mfowethu. Ngisibulele lesadawana mfowethu. Mfowethu sibulele. Hey mfowethu, hey mfowethu sesikwenze njena. Awu mfowethu. Ya, mfowethu. Awu mfowethu, awu. Awuncede. Awu ngoba mfowethu, awu ekhaya ngizothini mfowethu, awu ngizofika kodwa mfowethu. Hayi vuka mfowethu, vuka mfowethu. Manje asizama ukutotoba ke mfowethu. Asizama ukutotoba mfowethu, asizama ukutotoba mfowethu. Mina-ke ngizothwala lesadawana lesi, wena zama ukutotoba-ke mfowethu yabo, sihambe size siyofika mfowethu laphayana mfowethu. Mfowethu, elangi. Totoba, totoba mfowethu, totoba mfowethu. Mfowethu, hayi sesifikile-ke nalesadawana ba. Ya mfowethu ube right mfowethu, ube right mfowethu. Funa ukanjelwa wena mfowethu, uzothini uma wakho mfowethu le ekhaya mfowethu. Hayi lalela-ke mfowethu, ngisabheka inyanga enkulu lana endlini mfowethu. Baba, baba mavula kuvaliwe. Baba, hayi sengibuyile-ke baba, sibuyile-ke nalesadawana baba. Sibuyile wena nyanga enkulu. Eh madoda. Senibuyile. Senibuyile nalesadawana madoda. Hayi baba, mavula kuvaliwe sesibuyile lesadawana baba. Ehe, ngokukhulu nje ukuyithoba baba. Sungeza kuzosibona. Thathani isadawane ke madoda nisilethe endlini. Ziphi ezinye iy'nsizwa nje wabuya wedwa nje. Yikuphi lezi nsizwa yisalephi ezisale khona? Hey baba, mavula kuvaliwe. Hey lezi insizwa lezi zisalile ngale ehlathini baba. Siyalwa lesadawana lesi baba. Siyalwa ngempela isalile ngale ehlathini. Yazi nje sibuya sibabili manje ngibuya noScrew. Kodwa nawe ulimele kabuhlungu baba, kumele nje uthi ukumthinta thinta uthi ukumpholisa amanxeba. Hayi sibone le ndoda, hayi ilimele ngempela. Screw. Screw njani mfowethu? Njani mfowethu? Uze naye ulomlapha lapha endlini simbone simpholisa amanxeba siwabone amanxeba kanjani. Okay. Hawu Okay. umtoto besuze naye baba simbone. Okay baba. Hey, Uzoba right. hey nyanga enkulu, u-right kodwa? Hawu uzoba right. Uyalulama. Ungashawa uvalo ungesabi. Hey, awuzoba right screw, but uzoba right screw. Mavula mina, mavula kuvalele mina uzolula, uzolula. Ungangishiyi mfowethu. Ngeke aze akushiye ungesabi. Ungesabi sesendile kusho mina ngisho kwena ungabaza nalo uvalo. Hawu ngithembe wena nyanga enkulu mavula kuvaliwe. Hawu uzosinda. Hawu ngithembe wena baba. Umavula mina uzosinda. Khululeka nje ungesabi. Sesindile kusho mina. Eba, ndoda. Kwenze njani kuyalunga nje. Kuyalunga. Kuyalunga. Hey, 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 ndoda, ndoda, uvele ngapha, uphuthume ngapha. Ngathi le ndoda isishiyile baba, phuthume, phuthume lapha baba. Hey, yini kwenze njani manje? Kwenze njani nyanga enkulu? Ngathi isishiyile le ndoda. Hawu, hawu, Simani yathula Hawu, nje screw. kanjalo nje. hawu screw mfowethu. Isishiyile. Hawu baba. screw mfowethu. Hey, screw. Hayi simani yashiya nje. Hawu screw. Hawu vuka mfowethu screw, hawu. Vuka mfowethu, vuka mfowethu screw, hawu vuka mfowethu. Yini mfowethu? Hawu mfowethu. Ah. Ndoda madoda. Inhlungu lento eyenzekileyo. Ngoba nalezi insizwa ohambe nazo ayisabuyanga sezikushiyile. Sewubuyela emuva, sewubuyela wedwa. Sewuzoceba wedwa manje insizwa isele ehlathini. Ndoda madoda. Uyibheke imindeni yala madoda ashiyile. Ngoba behamba nawe funa uzoceba nawe. Ngeke liphele isonto ungacebanga. Mase ucebile imindeni yala madoda la imindeni yabo. Ubheke. Hayi ngiyakuzwa nyanga enkulu. Wena mavula kuvaliwe. Yize nje manje cha khona uqinisile. Ibuhlungu lento eyenzekile. Ngoba manje ngiyoceba ngedwa manje. Ekubeni lento siplane sibaningi. Ibuhlungu ngempela nami nje ngiphatha kabuhlungu ngempela. Le nto nje ngeke ngiyikhohlwe impela empilweni yami. Khona ngizoceba impela kuzoba mnandi ngidle imali. Kodwa manje inhliziyo yami ibuhlungu yona igcwele igazi. Ngiyakuzwa baba, wena mavula kuvalile. Ndoda yamadoda, sengisitholile kulesadawane engibuye naso. Sengisenzile zonke iy'mfanelo zazo efanele ukuthi nginikeze lo muntu ofanele ukuthi uyosebenzisa. Manje-ke kufanele ukuthi ukwenze-ke wena uzonginikeza lo muthi uwenze ngale ndlela engifuna ukuthi uwenze ngayo. Ngoba manje uma ungawenzi ngale ndlela engifuna ukwenze ngayo futhi nami ngizobona ukuba uwenza ngendlela khona uzokwazi ukuba ungene uyongena ebhenki. Uma ungena ebhenki uzophuma usuphethe isamba semali. Uma uphuma nesamba semali uwabheke imindeni yalamadoda ngoba bengizoceba nawo ungakhohlwa yiwona. Lo muthi lo ngizowenza lo muthi ngizonikeza lo muthi ukuba mawucebe ngawo ozokwazi ukuba umnikeze lento oyifunayo. Hayi baba ngeke ngikukhohlwe-ke baba lokhu esasithembisene ngakho lezi nkulungwane engangiyikhiphile kukhona ingxenye yasala. Kushuthi kuleli sonto elilodwa ngizothi uma ngingaceba ngizobe sengikukhumbula ngeke iphele inyanga ngingafikanga la kuwena. Baba Mavula kufanele. Hayi ndoda, usungahamba-ke ndoda amadoda, usebenzisa umuthi ngendlela njengoba bengishilo. Wenza njengoba bengishilo. Wena ngiyobona ngawe, ngiyozwa ngawe neqiniso lakho. Naleyo ingxenye esalileyo, wena ozothi uma sewuright, ngiyobona ngawe sewufika futhi usuzongibuyisela nje. Hawu baba Mavula kuvalile. Hayi ngikuzwa kahle baba. Hayi ndoda usungahamba kahle-ke ndoda amadoda. Uhambe-ke uyisebenzise ngendlela ebengisho ngayo. Mase uright-ke uyikhumbule-ke inkomo yedlozi. Uhambe kahle-ke ndoda. Wenze njengoba ngishilo. Baba. Ngiyadinga iqiniso, ngiyamdinga umuntu oneqiniso. Hayi ngiyakuzwa. Wenze njengoba ngishilo. Hayi ngiyakuzwa baba. Yebo. Hayibo, ubalo uhamba kwento nje. Hayibo mfana wena lo, makheshi lo. Hayibo, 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 hayibo bafana. Hayibo. Hayibo. Hey, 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 we madoda. Hayi. Ubani lona malindela? Hey, angisakwazi kamba kanjani mfana? Hey mfana ngavela kwaphela umoya, kwaphela amandla. Hayibo. Kwaphela amandla, angisakwazi mfana.